lingcoliswe ibizo lakho, umbuso wakho awude. Hallelujah. Phindze futhi. Jesu wase uthi kubo, nanithandaza nibothi, Babe, alingcoliswe ibizo lakho, umbuso wakho awude. Futhi sihloko siboke lesiloko sinqabela. Ngabe losizubili uNkulunkulu wethu ophilayo. Ngivulapho khuluma ngalo nasemini namhla uyakho Nkosi lokugibele phezulu kwayo. uNkulunkulu wethu lokuhle phambi kwesizwe sakho. Kumele bakuthule ngcwele ahlale bonke ukukhanya Nkosi kuye. Makungabi Jesus. Egameni segazini likaJesu babe sithethele umlilo lonemandla kunyawo nakhela ebekhona. Oh Lord. Lonemandla okuthatha abayikhokha yale nkonzo egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Lethi Ntombazana. Yamakwami la unomshabelele engabathi kahle. Bathi nje uba lo mthubako nje ufisa unamathela kuwo. Ngiyawuhlanganisa ngathi kubheka ngathi ukuthi ngingakhona ukumsita. Nasingathi nje intando eyakho Nkosi yami Hallelujah. siyamdinga abantu abaningi. Hey, siyamdinga.
athi umhlabeleli athi obhalayo uDavide yenzi emhlabeni njengokuba yenzi ezulwini. Bazalwane, ngithunyelwe namhlanje ngitshela ukuthi silahlekile. Kunento lesingeke sikhona ngoba asinalutho. Kunento lesingeke sikhona ngoba sisaphathana lutho. Inkosi yasezulwini insikelele. Silahlekelwe ngemagugu ebukhosi bethu. Akusilula ke babamlane nekubuyela emuva ngoba nasemuva sewusetinzaleni. Seyangonywa le chapter yasemuva ayisasebenzi. Inzandvo lemnanzi neyakho Nkosi, ngisondeze kuyo eyakho inzandvo emnanzi. Yathi thini bazalwane, ayinawo lo moya wokuvangela lona ayihlanyelwa lakini, kodwa nje ngathi sikwende kanjani. Ukukhuluma leli ngqebo iyakhonza ngilalele. Ayibonga Inkosi. Ikhuluma nembuso. Ithi wonke umbuso unemthetho sisekelo. Wow. Wonke umbuso unalento ninebantu abasha elithi i-constitution. Yeah. Wonke umbuso. Uma uyanangwane nje eMswati unemthetho mgomo la uthola kangwane ubekiwe. Lo mthetho umthetho weMaswati. Uma nje sokukhanga netisho sebabhizi ngemsineto wabo kunelibito labaye bakubide ngalo lelikhomba ukuthi awubelong kulo mbuso. Bathi nasebagqokile babahle sebeva mnanzi uve bathi hayi mani wena umqugulu wena. Ligama lelikusho ukuthi uyafuna kodwa usiye kwakhona. Haleluya. Lalela mntaka baba, ngenxa ikhuluma namagama ithi noma ungafika kadwa ufuke babikhosi inkosi yaMaswati King Mswati the third umbambe umkhungi bentisho uyomvalela. Uthi wena ngikhatha yonke lento eMaswati ngoba ngibambe inkosi yami. Ithi ngakho uyobudlala nesikhathi. Bayibona inkosi ngoba awubambanga i-constitution kodwa ubamba inkosi yeMaswati. Ithi kwaba seyisashaba ikhahlelwa iglabo kodwa i-constitution iyabesolo wayi-exista kakwa. Hallelujah. Yathi labo umufuna ukudestroya ikagwa ungabambi umuntu lo wena umsineda wanga kodwa hamba ubambe le constitution. Uthathe yona uyibhidlike uyihlephule bangasakhona ukuyokhonsalta ngoba khonsalta bakhanda seyile ilapho kabe bemnyangeni bakabe sebayabheda ukuthi uyapha eJerusalem ngoba nathi siyaqhubeka. Hallelujah. Sitshonjelwe maKristu. Hallelujah. Amasibonje namhlanje bazalwane bami babahle. Akusibona kukhona lengolo esikhona.
sibhisingayo bazalwane. Bethi samsolo bafundisa emakhaya. Ngabe ngeke sibhisingayo bafundisa besima. Ayisile ngoba kumele sibhisingayo. Manje kubabele ukuthi wendana. Lapho yona ikhona kodwa lesibhisingayo nje babe ayisiyo nasibule lesibhisingayo. Niko kuba mkhulu nokuthi umuntu angakhona ukuhlengeka ngale nto lesiphethe because ayisasiyo le nto lesiphethe. Amen. Mina ngibone i-example nemuntu lokuphethe into yakhe nayathi kahle. Nina inkosi labayibekile leKwaZulu Natal. Ele besibukele ema-TV sayibukela kwaze wagqwatshwa zithi ngiyakuvula mhla ibekwa bahlala ngabukela i-TV kwaze sebusuku bayibeka le nkosi base bayiveta la kule screen bayiveta ngase ngiyayibuka. Ngathi la ngiyibuka bazalwane nase ngihamba ngiyohlola lokuthi njengoba ngiyibona le nkosi yisha ibekwa nyaka kaphelele awayibeki iyona qobo imbali betiso. Bakhanza ukuthi hey lo mfo akazabe sekafunze kaZulu Natal. Bamthatha wayofunza kangwane wajika wahamba wayaphesheya bapho wafunza silungu wagogoda kodwa nasefika tinto takubo bamkhetha lapha akavabothayo. Bamkhetha umetheni yakubo. Imfundo ayizange iguquke. Disamshini kuhamba umhlaba wo akuzange kumguqule kwamele kuthi nekabekwe wonke umuntu athi yemfana inkosi yamaZulu. Halishinji Nakuhlabelela nje bazalwane. Hlabelele nje. Ngiyashumayela bazalwane ngithe isikhathi ngishumayela. Ungiphethe kahle moyo ongcwele. Ungiphethe kahle sithandwa sami. Umangaliswa nguwe dali wami. Ungiphethe kahle moyo ongcwele. Ungiphethe kahle sithandwa sami. Umbuso wakho mawuze intambo yakho mayenziwe emhlabeni njengoba amakherubi namaserafi ayande maphakatheni. Ngithi yona bafowethu imhlophe kwa yona wengithi uma baba sosikhuluma ngebandla basikhuluma ngebandla ibandla ngilo lelakhatsonto isonto lakhiwa ibandla
ibandla yakhiwa mabaso inhlanganyela ibantu bete ngamunye base bayahlangana baba munye ngokwezwi likaNkulunkulu wethu ophilayo kuKristu Jesu. Kulala uMapostle Paul nakakhuluma namadikoni uthi emadikoni akhonze kahle ebandleni likaNkulunkulu nesibindi atizuzelelo kuma emadikoni khonza ebandleni likaNkulunkulu akhonze nesibindi mabaso. Uthi nakakhuluma Paul utshela Timotheo uthi ngoba wona akuzuzela kukhonza akuzuza ngaKristu Jesu noma nokukhonza kwawo ngoba kwakhiwe kuKristu. Ukhonza kwebandla lehlanganiswa yizwi lenkosi alizikhonzeli nje alizi entertain lo kodwa likhonza ngento ekhona kodwa ayikho umpriest ayikho umpostoli ayikho in the rock of salvation kodwa lokukhonza kwabo kuKristu Jesu. Before bakhonza kuqabakale bahlolo bezwe ukuthi Kristu uthini bese bayakhonza. Problem mabaso sinjoni. Hello. Kodwa ingane nje bazamele ukuthi ungiphethe kahle sithandwa sami. Moyo ngwe athi Davida kuyasabela kuwe letandleni tasimanje. Athi kodwa noma kunjalo ngiyathandaza ukuthi ingadi yami ngaweli emhlabathini ngixhashana nasibakatha wona umdlalo kwakhiwa webandla. Uthi nomunye nakabhala ngale Old Testament uthi umsindvo wokwakha wavakale kwalini kwathi masekulethwa le-materials eyitokwakha ebandleni iBhayibheli lithi akuvakalanga msindvo wesango nasembe laphinje. So umuntu abazothi pho kuvelaphi kulwa phakathi kwenu na mbuso wakho sina sinjojela bazalwane. Haleluya. Sina sibanjwe inkunzi sabanjwa ngusathane sizilile siphuma 21 days fasting January sathi nasiwa namadolo sibuka sathane wafika wasibamba inkunzi wathatha umbuso waNkulunkulu wawukhipha emafasteni wasana umbuso wamthina sibanjwe inkunzi sikhonza sabanjwe inkunzi sithandaza. Usubone abantu abakhethe sibanjwe inkunzi sinembuso kodwa kulo mbuso loyiwa siphila imibuso leminingi. Not sita jabazana nesiphumeni mhlawumbe nisemakhaya. Glory to God, glory to Jesus. Kungakho bazalwane enkosini ayikho le mbe bangani. Noma ngathi mabasomngane wami ungangithatha ukuthi nje ubungani ubungani. Enkosini kunebahlobo azatobhalayo ndaba babahlobo basibi umanenza izwi la uzibona ukuthi sibanjwe inkunzi bazalwane. We are empty. Yiko le siyandalo siyafanelisa because we are empty. Uma khona kukhona libandla hlupheka kangaka lithi hlupha lona
That's why instead kuthi ibandla likhonze nembuso wasezulwini likhonza nembuso waseDelok. Sizathu bantwana bethu sintshontshelwe i-foundation kaPaul. Ukuba sintshontshelwe. Hallelujah. Amen. Wawungeke uve ukuthi umzali wakho uhlangane nalo mnumzane wakho. Bakhuluma ngalo mnumzane wakho. Mighty Jesus. Because umzali wakho makulimala umzali wakho naye uyalimala. Ngoba iBhayibheli lithi thina sinemalunga. Thina sinemalunga. Glory to Jesus. Umbona njengesapho ngakhiwe kwani mangifika la angimi nale bathole sebakhe sakhiwo senkosi kunokuthi nilwa nabo nima nabo. Oh my God. Kunento engingasayo ke bazalwa. Ukhama ukuthi ulikholwa ufuku usivikele uthi ungasivikele uphinde ubuya emuva ulanda ukufa kwakho ubuye nakwembusweni kaNkulunkulu. Kuthi makukhulunywa embusweni kaNkulunkulu kuthiwa bazalwa siyakhonza ngalesithathu wonke umuntu omsha bese wena ngoba une-foundation lokungasiyo yalo mbuso sokumelana nale nkosi. Uve bakamlangani bathi usekhaya uthubile yini khulisiwe kabi ngamfundisi. Okay, then sofuna sibuthane kokophetha sibuthane siyofuna babe mlangani bose yabathi usunengane noma sikhamba ngafuna sithane kodwa sekulombuso. Kodwa sekulombuso. Lalelani bakholwa kithi akwehlulekwa kulombuso. Asikho sehluleki kulombuso because intando yakhe emnandi isakithi nasilombuso. Obana stand lombuso kwayo. Otathi nomukhula mfana wami. Ungena kule field yokushumayela singakufundisi nje ushumayela ngoba umoya wemandla lokumbuso awumane wehle bazalwa ngiyeva nje ukuthi umphethe kahle usithandwa sawani wehle makunenzatho. Hallelujah. Uvelkhona wena sibusisa uvelkhona ubhuti wami ithi mina nesesingiyangani abe badlala bayeza nje basemahembisa lapha uyavuka sisinya angikhola umuntu khona umuntu umafuma sowaseba wakagogwa ufuna sitova ngawe la kulo mbuso wethu uyambona chawo sive ngawe usithola sikhonza la ungasidaluthi sine-foundation yinye la lokuthi uyalalelwa noma simo siyavuma sime kule foundation leyo because thina silenzela umbuso kaNkulunkulu so wena ungasigwagela umbuso wethu ngoba wakho umbuso sinomali abuyele kumva kanjani ingavela wakhe bandla wena phela wakhe utho wena sinomjena kuvakala wena phela ikhulu that's what I'm going to sintshontshelwe sintshontshelwe kunalo mfone mntakhe nemathi ushimela ngaye ngacefa lithi wakhanza ibandla lihlangene sekhala wakhanza likhonza ngale nkonzo le useless leyo vakashelana netisha siyohlala sishere
kuthi uma uNkulunkulu athi wena ubona njani athi baba emlangeni vele lokho kuyizwi lokumelele ndiwe bese uyafakaza mabasiphasalwa asiyendeni ke lento ngoba kukusosha wafika naye wathatha mtha wasisongela inkinga yami ngiyofuna kwe but ngitsinenda sengilinyaka ukuthi hayi man ninefa ningaphambi kolombuso akekho wabadvisa kuthi yinto enjalo it's what blessed and yabuya wanyamala ke lo how long kumbe 2 days or 3 days wathi nakabuya wabuya sekaphethe sikhwama semali wafika wasithimula phambi kwabaapostoli wafika wathi nakho ebekade kumbamba ningakhona ukuba moya munye kanye na yilo kodwa no kubuyoma kithi kwahleshulelwa bible sikwahleshulwa njengomina kwahleshulwa ke ngamagama wasala aminbuso kunengqebo ithi lo mfana lomkakhe wayibuka lento style wayibuka yaba style haleluya ithi wayikopa wakhishima nomkakhe wayethafeni lakhe wafika wathengisa yabuye imali wakusele ebambini umkakhe wathi asiqoqa bakoqa wathi iningi kakhulu for the kingdom of God umkakhe wathi iningi kakhulu for umbuso kaNkulunkulu ithi iBhayibheli bawuthanda basalwa sithoje kathiwa endlini kaNkulunkulu kugcwele amathuba kangaka angisathiveki aninavele umangivakashi uvile msuthi bishop wathi kuthi ngiyacela mwanami bishop ngiyacela mwanami alithi nangathatha lamafonini nikakunina thatha lamafonini noma ngakhatha le recording ikhona uthi ngiyacela mwanami ungabhoreka ufuna yona angcono bomshiya this umbuso glory to the name of Jesus umbuso glory to the name of Jesus umbuso Yesuwini sokuqina sokuhlubuka lapho makoti akho eseli ele ongosi Jesu ngiyake haleluya mutwele uJesu wa-approach abafundi bakhe bafuna afundise ngomkhulu lithi uJesu uthi abafundise ukukhuleka lokutabela kuvele bona bafundiswa ngemkhuleko lokutabela kuvele lobathulile haleluya before sithethe amaqala before silungisane emaketedishi siyayidzinga inzalo namhla emini bazalwane sifuna uto-activate sitotshela sathane kuthi
siyayifuna ikingdom yethu. Oh Lord, siyayifuna njengoba asibamweni sibeka simyelele sibusiso ngoba sikufuna ukingdom yethu. Le kingdom yethu sibusiso ayisiyo yomuntu kodwa yelibandla. Yelibandla. Hallelujah. Before ube nalamandla ukuthi usithathanele makaqali lapho thathiwe kuqale embusweni. Qale embusweni. Oh, inzalo yakho Jesu mayiphele. Inzalo yakho mayiphele. Hallelujah. Le foundation bazalwane ngikhasha futhi simakhasa khasha ngithanda luthando is a foundation. Uma sakha kuye ngikuthanda noma umshoda because isakha kuye ngikuthanda noma ungonela khona wami but ngikuthanda ngoba sakhelwe kuye because even myself noma ngabona wonile when I'm not perfect. Hallelujah. Umangishwa mushwa ngitsilibandla angitsili impebeni yakithi labantu mntwana kithi badlela ijekazi ngoba kade ushumayela kodwa ngitsilibandla uthi ngeke yombuso wakho Nkosi ngeke ife impilo yakho sikhona sishaya Friday ngoba ngayipray. Oh my God. Amen. That's why today sito profit abasala ukuthi kude letingqeko lo tawo wasikhona. Sisembusweni waNkulunkulu ngoba kubo sinenzele tifo ezivela kumbuso. Uma uNkulunkulu athi tebhekanile senza lokho. Mama uma nje uNkulunkulu kuyakhoza balesini senza lokho. Senza lokho. Senza lokho. Manje wena senza intando emnandi. You know what? Njengoba nathi tuthi empty balovile akusiyo intando. Bathi na ungafika kubo uthi umfundisi uShumayela wathi lovile angingeni inzalo sigcinile kuye esonweni lakhe sabuyile. Nento ngathi ngesoko. Ngena kuphela ngesoko. Kwakhe mina la. Abakini. Benakela kodwa. Benakela kuhlopotana. Benakela nakukugqiyana. Hallelujah. Ministers. Wahlupeka mntanami ukuthi unyoketela. Ahlupheka. Yaki ngihlupheka. Wensengene ngibekeke ngekwazi. Ngokulandzela. Because angifuna wena. Ngifuna le uNkulunkulu ayibekele. Noma thuma kakhulu mina. Lento leba ukuthi ungasakhuluma ngokuthi silahlekelwe isayidi. Silahlekelwe iglory yaNkulunkulu. Hayi my Father, my God, ngoba uNkulunkulu utawuqhela ukuthi su utawuvalela umoya wakhe kuye yonke. Njengoba isangabonakala salahle isayidi. Libandla lehlakaniphile liyalifuna isayidi. Glory to the name of Jesus. Uma sithi jasibuthanele abantu sitawuhlabe sisuke singafuni ukubona ukuthi siphelele but sifuna ukubona ukuthi kukhona into evukayo. Ngoba yasabathi ngumuzati nini yobe instead of God. Abahlali umbuso uthatha sathatha umbuso wawujijela ngapha waletha kumafumasa waletha kutekhaya kithi sigcina kupheva. Waletha kutekhaya breadwinner. Laba tsi ngokutshela basonela kamasipala sola kasithoba sa siyawona tsi hallelujah mabuda nayo siyawona njengoba ngasebenzisa bani siyawona umbuso kaNkulunkulu basaba awuze umbuso awuze kuzophela wena kuphela umbuso. Hallelujah. Uma sizomuso betiso awuze. That's why mawufike ngosini sihlaza phasi betiso
Ngivangele ngabamba baba. Kuyaphela ukuthi usuwadi. Ngoba nje lokuthi ungatala Nkosi ngilekutala ingosi leswatini nomnguni kuyaphela bafike enkosini kulahleka kulahleka imvunulo. Sengisho Hallelujah. Akufu amapasana kune procedure, kune constitution, uNkulunkulu ayibekile for his church. Yapasana ayona yesonto yaNkulunkulu noma ungaziwathela says manje uyude nekukhona kukhulu lapha esontweni akusikhulu esontweni kodwa kukhulu embusweni waNkulunkulu uma ungaphefumuli. Asifoyini talaba bathi siyaphethuka ngoba kunemgomo wakhona la. Hallelujah. La sibahle kunemgomo yena ngoba kunemgomo kune-constitution yalaye embusweni waNkulunkulu masithi awushadi nasidlathi sholoko. Noma chapter 75. My God. Inhlupile leso. Lo beka sakhuluma nami. Wathi understand kancane. Wena ungathi sinambi imvulelo. Kuthi ngeke ukhulume ngaye bandle or else uke wakhuluma ngayo before. Angikhulumi lokho. Ngikhuluma ngombuso wa makhosi. Thatha pride yakho. Thatha kuhlakanipha kwakho. Terms are very strong. Okushumela kwakho waphose ngaphandle kwefasting kodwa ku-existe inzatho yami. Hallelujah. Ngihlabele lothi basemanje. Noma singahlupheka okomsuzwana nomusa ekodwa itawuphela yube uma sifika lo mhlaba usholo kwazona uthi masifika ekhaya. Haleluya. Amen. Imizamo yethu itawula njani? Mina ngimangaliswa ukuthi yeke ekhaya elihle nathi siyibona ngamehlo masinyane sitawushila. Wasuthi lokho kana angeke mntwana ufike la uqabala ukuthi imizamo yakhe itawufika sokule ngoba umuntu nakafika kimi ufika la. So once wangene ebandleni lami ayile muntu uthi kumele kufe yena ngoba uma saphila yena angeke angibone. Uyabona nje labo abagijima bafuna kotataka ukuthi abanaveni abanamzamo. So uyaphutha ukuthi uyofuna ngabotataka labamele bakusithe noma sobatholile kotataka ngoba kotataka banemthetho nembuso wabo. But masifika kuKristu uthi nalomshaya
umZulu, ngibulala umJuda, ngibulala umGreki, bese ngibenda abantwana bakaNkulunkulu. Therefore ngiyawehla ngihlale nawo. Uthi yekani le ngqondo yokubuka ukuthi sitawuphumula amasifika. Hawu bana bake kuyaphunyulwa singa. Ngeke usiva sesithi cha. Saphunyulwa inkosi. Sasingambuka umuntu omsikade siqwabide ngempilo. Inglozi lenkulu lengusifa begijima emshaya because kayanga na foundation. Bese kube naye bese umbuka ngemehlo okuthanza. Nakusithatha inganuko. Sabika uThixo. Waphela imidalo. Sabika bheka uJesu sibhekishini. Wakuthi emhlabeni angisafuni lutho. Ngoba nganquma ngathi angisathini lutho. Nguye lowalanza umfana lombeka lapha. Khona. Nguye lowalanza abantu wababeka la ibukwa. Ngiyakukholwa lokho. Nguye basawa lowalanzanile njengebathu abamakhatha umoya wanibeka la ibukwa. Ngiyakukholwa lokho. Sisafile bona bake kunentambo na. Kunentambo na. Ayisekela gogo. Uma incwadi kaNkulunkulu ifundisa la. Ithi instead of sibuyele emuva. Edwaneni ladelwa bakhe. Eliphethe the real gospel. I-foundation yembuso wethu. Siya kubangamele. Nabafika bathi no akusisona lo. Vele kuyakhuleka konje. Nabathi uyathuka sibuza. Manje bekubona bonanizo. Uyabona ukuthi njani? Nayo nje. Akusabiyelwa. Akusabiyelwa. Glory to the name of Jesus. Akusabiyelwa. Umzabane kuqhobozana kathuli. Umeva mlethe besikese ngempilo yakhe. So namhlanje ngomema kuthi check up khona khona. Uma ubona ukuthi hayi man. Abalamke uma ubona ukuthi hayi man. Ungathi amsafana kuqala. Asibiyele ngedwaleni basabona. Silandzele manje. Utawubona la uhlelo utakuniwa. Because umbuso waNkulunkulu utakuhledelwa. Uyabona masemina nesinayo lemafundisi. Uzikana nalesina sikhuthe bomangene ngabanye nje. Sihlala nesina kodwa njengoba sekuyamkhala nini. Bathanda umfati ke. Ibhayibheli yakuthatha ufundiswa umuntu. Uma likufika uthi ibhebhe esithola. Uyabona njengoba ifundo thimnenga sinahlekile. Sinjalo. Kanti ngikhiphe basathi ngikhona. Funa ukuba lokho ngikhiphe ukuthi ngikhona. Hallelujah. I'm trying to make this so. I'm trying to but then the child I need consumer. So I'm the gaga. It's we sabe. We sabe na. We sabe. We sabe. We sabe. We sabe como su chance. Osumelapo. Now umelapo. Now umelapo. Over the message, we are standing. We are standing. We are standing. We are standing. We are what you are. Oh my Father, my God. The Master. Ascamel Jolo Escamel. But when I don't show you, when I don't show you, that thought it was the constitution. It was also. Oh my Father. Oh my God. Jesus. There is a problem.
problem. Get you must have cast. Come on, no more for now. Basawa, move for now. Jesus. Glory to the name of Jesus. Ati Paul mwanabo asiko na mfunako sizato sisamufa asisamufa basawa nilifana asisamufa unalele asamufa